owayengumdlali weBafana Bafana uTeko Modise uzwakalisa ukungenabi ngesenzo sabadlali abathathu beKaizer Chiefs ngesikhathi ehlaziya igoli lokuqala behlulwa iPolokwane City ngo-2-0 njengoba isedlalela amaqembu aseNingizimu Afrika phezulu njengeSuperSport United, i-Orlando Pirates, iMamelodi Sundowns neCape Town City. uModise, umdlali osemkantshubomvu onezindebe eziningi okubalwa nesicoco se-league, unikeze ulwazi ngamaphutha eChiefs okuvikela. Uphawule ngegoli ngesikhathi iPolokwane ishaya igoli lesibili wabe sekhomba okuholele ekutheni bashaya igoli lokuqala elashaywa ngu-Austin Napolis. uModise uqhamisa ukuthi ukuba nomuqo oqondile phakathi nenkundla kuyingozi njengoba iphasi elilodwa lingaqeda ngabadlali abaningi lidlulisela ubungozi ku-defense. Ubalula ukuthi ngesikhathi uMatuluti egijima edlala i-1-2 no-Apolis, uCross obelandela uMatuluti ubengekho esikhundleni sokuhlohla ibhola liphuma ngaphandle. uCross wadlala endaweni yakhe emuva kwesokunxele. uModise wachaza ukuthi imikhuba emibi ekuvikeleni ingaholela emaphutheni engeziwe, ephakamisa ukuthi nakuba uAnaso Miguel wayengamaka kangcono ebhokisini, amaphutha okuqala avela ekusethweni kokuzivikela. Uphinde wagxeka ukubekwa kwabadlali basesiswini uYusuf Mathi noSibongiseni Mthetho abebedlala i-2-6 combination. uModise ubuza ukuthi iqembu lingashintsha kanjani ngendlela efanele uma ibhola lishintshela kwesokunxele. Wathi umugqa oqondile phakathi kwabadlali awukuvumeli ukuthi kube noshintsho olusebenzayo lokuvikela. Abadlali abadlala kwi-winger nabadlali abadlala ku-midfielder abahlangani kahle.